Bathi ukhumalo umntungwa umbulazi umzilikazi kaMashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Umaleningi wasichaza isibongo sakho manje wasaba. Ngabuza ukuthi esichazile isibongo sakabiyela uthe ngumsomlo uchaza isibongo sakabiyela. Awu wathi ukusibona isithungu leso sifika omama emakha isithungu sotshani. Angithi ukubona ukuthi ulokuzana umaleningi ulingana umzimba wakho uyalingana uyisinqukuza nje ngathi isithungu sotshani Nkosi makunashebo bakithi uyabona. Yena kungaveli yini ngaveli ubuso lana. Hayi hambiye lapha ezathola ubhalwe konke multi something ngazi multi bani lapha ufuna ucofe khona uzovula ivideo lapha ikheshiwe kanje bese uyayivula wena ngiyawazi ufundile empana Mntakanabo banabo baba balahlile uGeh. Bongani Yebo Smirnoff. Bongithini manje? uSmirnoff. Baba. Ngicela ungiculela nansi ingoma yemfezi. Le dlalayo. Wena uthanga kakhulu mawubona amantombazana. Wavala manje usacula. Cula phela ngilalele. Ngisacela ukucula enye pholoba ngoba le angiyazi kahle iseyintsha le. Awuyiculela uyazi yemfezi. Lenethi wesinye isikhathi ngangibuya ngithi ngiyalungisa kanti ngizimoshela ixesha lami. Thula usubhaxe kuthi angithi mleleke bese ngithi phahla uGeh uyiMfez ngoba kayifutha kodwa lokho Agnes eminyaka ama-18. Nokufula inhliziyo kubuhlungu ngoba ngiyeke uzabuyela emuva lapha emvela.